Chap. Mengameli cha ngiyaxolisa ukuphazamisa usalungiselela usuku olukhulu ukuthi uyokhuluma nentsha hayi intsha yomkhondo kuphela kodwa intsha yonke iyonke izwe lethu. Cha mengameli umuntu uthe namhlanje akafake amajazi lana ukuthi sikuveze ukuthi siyintsha efunde ngesikhathi sikaMsholozi. Lapho khona uMsholozi aqala ashintsha khona uNSFAS lot uyilona ngaleso sikhathi waba igrant ngesikhathi sikamongameli. Waphinda umongameli futhi wadeclare free education ngo-2017 with a clear timeline ukuthi wakumele iqale implement ngo-2018. Last week when I addressed youth debate in parliament, we declared war against unemployment. We declared war against gender-based violence and femicide. We declared war against a number of issues that confront young people, including drugs and alcohol abuse. That was last week. But we also said to young people on a global stage in parliament that it has come to a point where fanele manje sivakashele imayini singabantu abasha ke siyobuza ukuthi njengabantu abasha sizuzani ngama-mineral resources lana extraction. Sathi kubantu abasha abeke behambe beye e-RBM lapha na-Richards Bay beyobuza ukuthi lama-truck ahamba week in week out with hundreds of loads of i-coal ayaphi abantu abasha abazuza kanjani. Kodwa-ke ngithiya ngikufake lokho kwamajazi ngiveza ukuthi sifunde nje ngalesikhathi sikaMsholozi kodwa asiqedanga ukufunda ngezathu zabizwa nge-financial exclusion engaba yikho kube i-free education upresident ayideclareile ya implementwa ngendlela. So we've been financially excluded ngabe sinamabhanda amaningi. We go on oversight president njengoba sithumele eparliament side president training. Siyabona lapha abantu abasha bakwazi ukukhanda ama-robots, bakwazi ukuprocess ama-mineral resources to become ijwari nani konke lokhu kuyenzeka inside the country. Kodwa njengamanje uhulumeni uyakhipha ama-mineral resources ethu wasa kwamanye ama-countries kodwa la sinayo potential ukuthi ngabe senza konke lokhu efanele ngabe siyakwenza ukuzoqinisekisa ukuthi i-economy le bahleli bekhuluma ngayo ukuthi bafuna ukukhuphuka ngabe iyakhuphuka kodwa there's no political willingness. So ngithe nje president angisitome in before siye lapha ukuthola ama-views akho nokuthi sibike ukuthi kahle kahle ngoba usithumile nje asihleli siyazi upresident ukuthi is a man of action and we are on that path just organizing young people obviously through the right structures that are leading our young people currently ukuthi sikwazi ukuba organize kodwa sohamba sobavakashela sibabuza imibuzo ethe ukuqina ukuze sazi ukuthi izwe lethu abantu abasha badlala yiphi indima kwe-economy. Sithi hayi asibingelele nje kahle ungathi masosibona lapha president sifaka amajazi ukuthi kwenze njani. Cha yintsha nje wayifundisa president uzukhanda namanyuvesi amabili amasha maningi ama-initiative ahlale besitshela ngawo including that of township economy, including a very critical one of ocean economy. Omunye uthi DJ wayengixoxela ngayo sisekhona ka-education ukuthi how president was ensuring that even ama-bakeries ayakhamba emphakathini ngesikhathi sika-president kuma-TVET colleges, including like KZN. There's a number of reports that we've got esisebenza phe kwayo ukuthi nayi izinto ezaseyibekiwe endleleni president. Amen. Ngiyajabula baba. Ngiyajabula. Ngijabulisa ngokuthi ilanga lanamhlanje ngoba maniqoke kanje kusho ukuthi intsha is saying we are now here as umkhondo wesizwe, as a youth, yokuthi okungakwazanga ukuthi kwenzeke ngenkathi kuphethe ANC thina njengabantu sikubonile lokho sisafuna ukuthi siqhubekele phambili ngoba kwa-ANC basebevimbile nje ungasokwazi ukuqhubekela phambili. Ngiyajabula ukuthi ngicabanga kanjalo. Kimina njengoba intsha izohlangana nje namhlanje into enkulu kabi. It's the second time in our history where the youth was put together ukuthi asikhulule izwe lakithi. And ngicabanga ukuthi ke manje this is the last one, the second and the last one. Leke sihluleke manje. Ngoba phela senikhona. Nikhulile manje, nifundile, niyakwazi konke. Mina sengithemba nje ukuthi uma ngase kube khona phakathi kwenu abazoba nalo lolu gqozi lokuthi asiyikhulule iSouth Africa kuphela ithina. Lembuzo ibuzayo ngihlale ngiyibuza ukuthi lo mnotho othuthwa insuku zonke ezweni lethu eqinisweni kuyothi kuphi kube kuphi
thina uyosenzela. I think lo mbuzo enibuzayo imibuzo ebaluleke kakhulu ngokweqiniso. Abantu okufanele baphendule lo mbuzo uhulumeni ngokuthini, ngokuthi uhulumeni abantu abakhethwa isizwe ukuthi babheke izwe. Akusho ukuthi ufanele bahlale kahle bajabule kwemnandi. Ufanele ukuthi babheke isizwe ukuthi senziwa kanjani ukuthi siqhubeke sibe yilento esifuna ukuthi kube yiyo, abantu bangahlupheki ngaso sonke isikhathi. Ngokweqiniso uhulumeni wenzelwa lokho, akenzelwa ukuzenzela into zakhe. So intsha-ke iyona enelungelo eligcwele lokuthi asifuni ukuthi kusasa lethu lilimale. So ngijabula kakhulu ukuthi siyahlangana manje njengoba ngisho siphinde sibili emlandweni wethu. So ngijabula kakhulu ngizobe ngikhona, ngizobe nje ngizwakalisa eyami imbono njengale ngushoyo ukuthi mhlawumbe abantu abadala bangaphuza, bangahlala sebekhathele, kodwa intsha kufanele ukuthi ishise njalo. So ngijabula kakhulu, sizobonana, ngijabula kakhulu intsha izobe ikhona. Sobe sixoxa nje okuningi, okunye ngeke bayithande, ngeke bakuthande ngoba soda kufanele baphuza. Ngoba uma bephuza siyoba nje sihluphe kunomphela. Utshwala abasizi kakhulu abantu. Abanikazi babo baphuza kancane nje nge-teaspoon bahlale phansi. Thina sivele shaya ibhodlela lokho bese singabe sabone befeni. So ngifuna intsha ekwazi ukudiscussa izinto seriously. Ilokho engikushilo nabo baseParliament ukuthi mina ngifuna iParliament ixoxe nje makuxoxa izinto lezi ezinkinga. Kuproduce okanye isimo sokuthi siqeda kanjani inhlupheko, siqeda kanjani ukudeleleka, sibe abantu lokuthina siphathele izwe lethu. Uma singakakwenzi lokho, azi nje ukuthi hawu sisazohlupheka. Akufuneki-ke kube njalo, singancengani futhi ngoba sikhuluma iqiniso nje. Iqiniso ufuna ushaya nje ngoba linjalo. Ulingisa impela uJesu wakhuluma iqiniso ukuthi ngizele nina la kuzonikhipha izono. Manje njengoba sengihamba nje sengibuyela kubaba anisenazo, noma ke sasale saphinde sazenza izono lokunjalo. No, ngijabula kakhulu mfana ngithi sobonana khona. Siyabonga kakhulu. Thank you. So Mandla, let's meet in Clermont, comrades and compatriots.